Cha phela ngithi mina ngibhalele lo hlelo ngoba ngifuna ukuthi wena ungitshele iqiniso lokuthi kwenzakalani phakathi kwakho noma. Akwenzakala lutho phakathi kwami noma wakho. Ngeke sifisa ngiyona ingane mina. Angiyona nje ingane and yazi ukuthi manje sufuna silobele ngazi ukuthi angazi ngizolobe ngichaza from the start ukuthi ngikubone wenza ukuthi mangathiwa ngikubuze nje kwayimanje into esimple yini oyenza ngize ngikufice ekhaya ngiphuma kamngani ama round of 4 wawenzani nje ekhaya angithi yazi mangisuke ngikufuna ngiyakwazi ukufika ekhaya futhi ngiyakwazi ukuthi mhlawumbe ngiyadinga ngiyakwazi ukukhuluma noma wakho uma kuthi mhlawumbe angikuthole nefonini ngoba nawe ngathi Wesifiso yebo baba asikhulume nje man to man. Yeah. Uyazi ukuthi umuzi wendoda uyahlonishwa. Yebo ngiyakwazi. Uyazi ukuthi noma athi uyazi ukuthi uqonywe endaweni ethile kodwa awukwazi ukuvela usuku uyoyingenela nje noma ube negunya lokuvela ufike especially ngoba ulobolile awukhokhile is just a girlfriend. Yebo kodwa angithi baba kwesinye isikhathi angimane ngifuseleke ngiyakhuluma nomama wakhona mhlawumbe umama athi angingene. Wena yini lekunika ilungelo elingaka lokuthi uzwane kangaka noma wentombi yakho? Okokuqala kwaqala yena uSine wathi uma mhlawumbe khona inkinga mhlawumbe kwenzeka nangingamtholi efonini ngakwazi ukukhuluma noma kusho yena wangineze access ukuthi ngingakwazi ukukhuluma noma wakhe. So yena wakahle wanginikeza ukuthi uma kunenkinga ngingakwazi ukukhuluma noma wakhe. Kodwa akaze ngithi mina Jola noma angishongo ukuthi ulale noma ngangikunika access ukuthi wazi ukuthi ngikhona ngisafe mhlawumbe uma ukuthi ngeke bangani bami ngishiya ifoni uthola ama updates ngami hayi ukuthi ulale noma angilali noma wakho uma kuphela ukukhuluma ngoba esathe ngabesebusuku wafuna ukungicheck ukuthi ngabe nginawe because uthi ngokwenzeka mhlawumbe unohambe uthi uyakmina ndawukho kumina kodwa dedemfe ethwayine show ukuthi ngoba kade ngambe ngayizolo nje wayezophinda check emangabuya ngendlini ukuthi nginawe ngoba obvious kwacaca ukuthi nginawe hayi yabo nje le story sakho asihlangani Sifiso istory sakho asihlangani uphuma endlini wena uthi uyakumina. Okay, ngiyakuzwa lokho mfethu angikuphekisi. Yini le ngako oyikhulumayo wena nozethu kumakasine? Ma ngicela ukukubuza nje umbuzo. Wenza nani noSifiso? Mana ubona ukuthi info iyona ezokwazi ukukhuluma nami kangcono ukudlula wena. Mama kulodaba engibhekene nalo nangendlela engikuhlonipha ngayo angibanga nawe amandla ukuthi ngikwazi ukuthi awungihloniphi uma ukwazi ungifaka kumamiki. Cha bo mama kukho kanjalo ukuthi angikuhloniphi njengoba ngisho ibone engikwazile ukuthi ngibathemba ukuthi bangisize kulenkinga engibhekene nayo. Mana and manje ngicela uye ukuziba phela umbuzo engubuzile ngoba it's not like awungizwanga ungizwile. Umbuzo wami kahle kahle uthi wenza nani wena noSifiso Ndlovu ngoba phela iboyfriend yami. Yabo ngiyabona ufuna ukuqala lento yakho ukuthi ushintshe itopic uescalate izinto for no reason. Mina ngifuna awenzani lutho noSifiso? Are you sure ma ukuthi awenzani lutho noSifiso? Angikwazi ukuthi yithi show ufuna ukizwa. Ngoba phela mina ngizoze ngikubalele. Mangathiwa ngikucacisele nje yini ekwenza ukuthi wena ufonele uSifiso ngabo 8 wazi ukuthi uhleli nami. uSifiso ubhebi wakho wena mombhalela kwaThapha. Lalela wena, lalela ngitshela. Indoda yakhe iyona efonela mina. Esuke kufonelelani ke manje ngicela ukunderstanda lokho kulungile ngiyakuzwa usoye kufonelelani. Indoda yakhe yayifonele mina ifuna ukuzwa ukuthi wena ukhona yini endlini. Le ya WhatsApp uthe uyakuyona. Eya WhatsApp ka baby namanothi la wenisendelana wona iphutha. Inkinga manje uyazi mama manje okwamanje uyangikwantaza indlela lokukhuluma ngayo ngicela nje into eyodwa mzali wami ukuthi ungitshele iqiniso lokuthi kwenzakalani. Siyajola. Yo